uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siyabonga Baba wethu ongcwele ukusigcina, ukusilonda nokuhamba nathi indlela yonke kuze kufike lolu suku. Siyabonga Nkosi ngakho konke osifundisile khona. Sisahamba Nkosi kulo mkhosi, siyabonga Nkosi nezipho zonke ezinhle zomusa esiphiwe zona ngomuntu ngomuntu, ngamunye ngamunye. Okukhulu kakhulu sibonga Nkosi ukubiyeleka nokuvikeleka Nkosi, ukuthi abantu bangahleki baze bakhombane ngathi basembathisa nje inkazimulo. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, udumo nezibongo kufanele wena, akekho uNkulunkulu njengawe. Siyabonga-ke Baba wethu ongcwele nangaleli thuba sipha lona ukuba sike sidle futhi izwi lakho. Nkosi ukhuluma ngalo wena uqobo, usambulela imfihlakalo. Sisize-ke Nkosi ekulaleleni kwethu, silalele ngendlebe kamoya, singalaleli ngendlebe yenyama, ngoba funa iy'nhliziyo zethu y'dukiswe. Siyakucela Nkosi lokhu ngokukholwa, sinethemba ngoba uthembisile. Ezakhe iy'thembiso aziphuthi futhi zimile kube phakade. Hlanganyela nathi-ke Nkosi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngothando sithande ngalo. Siyamdumisa kakhulu, akekho njengaye. Akekho singamfanisa noma simlinganise naye. Akekho Nkosi nesingamqhathanisa naye. Akukho Nkosi nalapho esingathi sishoda khona. Siyabonga, siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Bazalwane, namhlanje sizofunda incwadi ka-Exodus. Sizofunda ku-chapter 12. Sizofunda nje uxolo, ngiyaxolisa-ke niyalwazi udaba, dinga ukuthi ngilongichaza. Sizofunda ku-chapter 12. Sizofunda nje okwamanje, sizofunda uvesi 13. Sizobuye sihlehle-ke ngokusizwa inkosi. Kodwa okwamanje sizofunda uvesi 13. Isihloko esizosipha le ndaba yethu sithi nje igazi ensikeni. Siqale-ke sifunde uJesu Kristu uyinkosi. Isihloko esikhulu sale ndaba sithi ukumiswa komkhosi wePhasika. Thina-ke sizofunda uvesi 13, sifunde kanje. Igazi liyakubala uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi, ngiyakudlula kini. Ningehlelwa isifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. uJesu Kristu uyinkosi. Yileli zwi-ke bazalwane namhlanje esizokhulekela phezu kwalo. Igazi ensikeni yomnyango. Asikhulumi-ke bazalwane ngegazi eligijima emthanjeni yethu, kodwa sikhuluma ngegazi elibonakalayo ukuze sithole ukuvikeleka. Igazi elisibiyelayo, igazi elisihlengayo, igazi elisihlambululayo, igazi elisenza sihlale sigcinekile. Asikhulumi ngegazi eligijima emthanjeni yethu. Asikhulumi ngegazi lezimbuzi neley'nkukhu neley'nkomo kuye kuhlatshwe. Asikhulumi ngalo. Sikhuluma ngegazi lelo elewundlu elingenasici. Uma nikhumbula kahle bazalwane le ndaba, nizokhumbula ukuthi kungesikhathi uNkulunkulu Baba ezokhipha abakwa-Israyeli eGibhithe. So wahlela-ke iy'nhlupho ayezobahlukumeza ngazo
abaseGibhithe, kodwa futhi abuye aqinise inhliziyo kaFaro, ekwenzela ukuthi aziwe ukuthi unguye onguye. Sikhulume kaningi-ke bazalwane onyakeni odlulile ngokuthi iy'nhlupho zesikhashana zingeke zalinganiswa nenkazimulo esiyakuyambulelwa. Kodwa kakhulukazi sakhuluma ngokuthi iy'nhlupho zamanje akuzona ezaphakade, siyadlula kuzo, siyaphumela ngaphesheya. Sakhuluma ngokuthi ihlane ofika kulona akusile lokuthi ufele kulona. Sikhulumile-ke kabanzi ngalokho. So sizokhuluma-ke la ngegazi lokukhululwa, igazi lokuhlengwa kwethu, igazi lewundlu elingenasici. Manje-ke bazalwane, uma sikhuluma ngale ndaba, ivesi leli esilifundayo, uvesi 13, uthi kuyoba uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Uphawu lwethu ezindlini lapho sikhona. Kushiwo-ke indlu le esihlezi kuyona, bazalwane, thina. Sekushiwo umuntu wethu lo esimhlengayo osedokodweni lebumba, ey'tsheni zebumba, ukuthi siyobonakala. Kulezi iy'nsuku sibhizi ngokuthi kunale dress code ekhona, ngingangeni kuyona. Kunale dress code ekhona, kunale appearance, ukuthi sibukeka kanjani okukhona. Nakho lokho kuwuphawu lwegazi elidlulile kumuntu. Ngoba kuyenzeka ukuthi uthi namhlanje ngifuna ukugqoka kanje ngoba ukuhlawuna, kodwa ngakusasa kube kungasekho. Uthi namhlanje angizugcoba lutho, angizufaka inkopha, angizukwenza lutho, kodwa uma sekungale kwendlu yenkonzo usukwenzile konke. So sikhuluma ngegazi elizoba uphawu kithina, obonayo umbhubhisi angakwazi ukusondela. Bazalwane, sikhuluma ngegazi, ngiyaxolisa, leli gazi elizoba yi-umbrella phezu kwethu nemindeni yethu namakhaya ethu. Ngike ngathi uma ngiyifunda le ndaba ngathi, Nkosi yami, kanti umntwana kaNkulunkulu wenza umsebenzi ongaka emndenini. Uyazi ukuthi imindeni yethu nabangakholwa bavikelekile ngoba thina sinaleli gazi ensikeni yeminyango yethu. Uma ngabe kuthiwa abethu isifo siyodlula kubona, umbhubhisi uzodlula, ngoba nje uzobona insika athi nanti igazi, uphawu, nanti uphawu, adlule. Thina kwethu ukuthi siqinise ukuthi silandele imithetho njengoba injalo esiyibekelwe uNkulunkulu Baba. Ngiyabona-ke nakuyo le ndaba uma ngabe ufunda uzothola ukuthi ukhona umyalo. uNkulunkulu wethu-ke uwuNkulunkulu ongakubhubhisi engakwazisanga. Ufika akutshele ukuthi yenze nje. Uma usungasenzanga njalo, wazi ukuthi kunesijeziso esizolandela. Akafani akubhubhise engakwazisanga. Uthando lwakhe lukhulu ngaleyo ndlela. Uthando lwakhe lumangalisa ngaleyo ndlela. Aze athi akakubaleli izono la wawungazi khona. Ngoba ufuna ukuthi yazi, qala bese uyenza. Uma ungasenzanga-ke isijeziso-ke simile. Uma ngabe siphindele emuva sifunda laphaya, cabanga ukuthi uvesi 11, uyachaza ukuthi mase hayi nevesi 11, uma uphindele emuva nje uyathola ukuthi kuthiwa kufanele babe newundlu, lingabi nasici, libe ngeleduna, libe nomnyaka munye, uvesi 5, nilithathe emvini noma ezimbuzini. Bese kuba nombandela ukuthi bayakuligcina. Sifundiswa la bazalwane i-obedience, sifundiswa ukuthobela intando kaNkulunkulu. Uvesi 6 uthi bayakuligcina, kubalwe. Kodwa uvesi 11
Ususho-ke manje i-instruction ukuthi bazokwenza njani. Uthi bayokulidla kanje, izinkalo zenu ziboshiwe. Uma siphindele emuva, siya phambili encwadini yabaseEfesu chapter 6, le kusukela ko-verse 10, sithola ukuthi sima kanjani phambi kaNkulunkulu, iy'khali esiy'hlomayo yiziphi. Kukhona-ke nolokuthi iy'nkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, yisiqiniso, ngokulunga, angisazi noma ukulunga noma iqiniso ukuthi ngibheke. Iy'nkalo zethu ziboshiwe. Kuthiwa-ke la iTestament elidala leli likhuluma ngokuthi iy'nkalo bayodlalela iwundlu, iy'nkalo ziboshiwe. Angithi lapha kukhulunywa nje uphasika lokuqala elahlatshwa kuqala. Uma sesiya-ke ngale kwabase-Efesu, Efesu chapter 6, khona sengidlula. Ngibekezeleleni bazalwane sengiyafika. Efesu chapter 6 kusukela ku-verse 10. Ukuthi-ke bazalwane, ukuze nibe namandla okumelana, uthi-ke hlomani, u-verse 13, hlomani ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. Ngakho-ke imani, izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Lapha-ke kuthiwa aziboshwe ngeqiniso. Bese kuthi ngapha ku-Exodus lithi bayakulidla izinkalo zabo ziboshiwe ngeqiniso, izicathulo zisezinyaweni. Nangale kuyakhulunywa ngezicathulo zokushumayela ivangeli. Bese kuthi nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Ngale kukhulunywa ngokuthi niphathe inkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Ngalana kuthiwa iy'ndondolo zenu zisezandleni zenu, niyakulidla ngokushesha, kuyiphasika likaJehova. Manje bazalwane, uma sibheka le ndaba, siyabheka ukuthi i-instruction kaNkulunkulu yayithi angeke uze uthathe isinqumo sokuphenduka kusasa. Sithathe manje, lidle ngokushesha, idla ngokushesha, umile ulindele ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Siyabheka nje ukuthi ngesinye isikhathi singabantu sinento yokuthi sihlehlise ukwenza izinto, siphospone. Uhlehlise nje ukuthi hey, ngizobona kusasa. Kuthiwa hamba njengamanje, uhambisele mhlawumbe umuntu othize umkhuleko noma amthumelele umkhuleko. Usuthi eyi, ngizokwenza kusasa, kusafanele ngiqale ngithole izwi elifithayo. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu oprovaydayo, bazalwane. Uyazi ukuthi ukakuprovayide ngezwi ongakaze ulicabange, futhi ongakaze nje uze uyazi nencazelo yalo ukuthi lithini. Akuprovayide ngalo, uthole usulisho uma nje uzolalela wenze njengalokhu esho ngaleso sikhathi. Uthi-ke lapha-ke into esiyibonayo-ke kule ncwadi esiyifundayo, ngiyabona ukuthi isikhathi sami siyagijima, kanti yinde yona le ndaba. Ukuthi uma ngabe sizolalela ukusho kaNkulunkulu, sikhombisa ukumthobela, simthobele. Uthi ezwini lakhe, uma abantu bami bezithoba. Uma simthobela uNkulunkulu, sike sakhuluma ngalokho emkhulekweni edlulile, ukuthi intobeko, siyadinga ukuba nentobeko masiya kuNkulunkulu noma silalela umyalelo wakhe asithume wona. Asidingi ukuwuthatha ngokuphapha, kodwa sidinga ukuthobeka khona sizozwa kahle ukuthi uthini. So uma ngabe-ke simthobela, uNkulunkulu usinikeza isithembiso sokuthi uzodlula. Lapha ku-Exodus 12 verse 21 no-23 khona la, u-21 uthi
uJehova uyakudlula kulowo mnyango, angamvumeli umbhubhisi ukuba angene ezindlini zenu ukuyobulala. Uma ngabe thina sizothobela senze njengalokhu eshilo, asithole ukuthi ngempela sibophile iy'nkalo zethu ngeqiniso. Kade kukhulunywa ngeqiniso nje ey'nsukwini, ey'nkonzweni lezi zomkhosi. Kwagxilwa nje, kwagxilwa. Qale kwakhulunywa ngobuqotho, kwayiwa eqinisweni. Manje ngiyayibuka le nto ukuthi siyalidinga ngempela iqiniso. Iqiniso libophe iy'nkalo zethu, bazalwane. Singabi nakho ukukhuluma okuphambene, singabi nalo ulimi olumbaxambili, singabi nazo iy'nyawo ey'phambanayo, singabi nazo iy'nyawo ey'xamalazile. Sibe neqiniso. Iqiniso ulala, iqiniso uvuka, iqiniso ubhekile, iqiniso uzela, iqiniso uvula umnyango ekuseni, iqiniso uwuvala ntambama. Sibe nje neqiniso, sibophe iy'nkalo ziqine zithi nkqi. Into e-wrong nje kube yinto e-wrong. Singagodli inkemba egazini. Singayigodli nje inkemba yethu egazini. Manje-ke uthi-ke kumaHebheru, ngokukholwa wamisa iphasika nokufafaza igazi, ukuze umbhubhisi angathinti amazibulo alo. Umbhubhisi kuthiwa angeke athinte. Thina siyazi ukuthi njengamanje siyinzali. Akakwazi umbhubhisi ukufinyelela ensalini kaNkulunkulu, iy'nkalo zethu zibe ziqinile, ziboshiwe ngeqiniso. Iy'ndodolo zethu zibe zisesandleni. Asikwazi, akukwazi, ayikwazi umbhubhisi ukungena emhlambini. Angangena kanjani umbhubhisi igazi likhona, bazalwane? Akukwazi ukwenzeka. Futhi leli gazi liyasihlenga, siyahlengwa ngalo. Ngikhumbula leli culo elisesicilongweni, ngabe konje likunamba bani, elithi umthombo waseGolgotha ugobhozela mina nawe. Umthombo waseGolgotha. Senzelwa lowo mthombo ukuze sigezwe ezonweni zethu, sihlanjululwe emanyaleni, sihlambululeke, sisindiseke, sihlengeke. Igazi liyasisiza ukuthi-ke sikhululeke ngisho nasey'bopheni zezono zethu. KwabaseKolose chapter 1, lapha ku-verse 13 no-14 ukuthi, owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Kusho ukuthi leli gazi elingelendodana yakhe, iwundlu elingenacala, elingenasici. Uma siya kulo mthombo wale gazi, siyagezeka, kuthethelelwa izono zethu. Uyazi ukuthi iselelesi okuhlale kukhulunywa ngazo, sathethelelwa khona eGolgotha, khona eCalvary, bazalwane. Umthombo wegazi wahlenga, wasula konke, wasula i-past eyayiyimbi ngendlela emangalisayo, njengoba neyami yayimangalisa. Kodwa leli gazi liyageza, lisule konke, sihambe sesihlanzekile, bazalwane. uJehova sikhulule kukho konke, siyahlambululeka, sibe mhlophe. Lithi kuthiwa liziyoba mhlophe egazini, ziyohlanzwa izono, ziyohlanzwa zibe mhlophe egazini, zingabe sabonakali. Isono siyibala, kodwa uma sekufika igazi akube kusabonakali ibala, kuba mhlophe, kucace. uJesu Kristu inkosi, bazalwane. KumaHebheru 9 verse 22 lithi izwi likaNkulunkulu Baba, yebo, cishe zonke izinto ziyahlanjululwa ngegazi ngokomthetho. Ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Ngaphandle kwalelo gazi elachitheka
kusho ukuthi ukuthethelelwa ngabakukho. Athi kwabaseRoma 3 verse 25, iNkosi uJesu le emisiweyo, lithi-ke amisileyo uNkulunkulu ukuba abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Lokhu kade ngikusho bazalwane, ngichaza ukuthi isono siyibala, kodwa uma ngabe sesithethelelwe, sagezwa, wagezwa, wahlanjululwa egazini, asisabi yibala, kuba mhlophe njengeqhwa, njengoba kushiwo, noma njengoboya bezimvu, njengoba kushiwo, ngoba kusuke sekuhambe igazi lasusa konke, lahlanza konke. Uma-ke sesikhululiwe, sahlengwa kanjalo, sathethelelwa, sahlanzwa, asingabe sisaphindela emuva. Asihambeni ngobuqotho sibheke phambili, iy'nkalo zethu siy'fasile ngeqiniso. Siyanqoba ngegazi, bazalwane, siyanqoba ngalo. Siyakuthola lokho Isambulo chapter 12. Isambulo chapter 12 uverse 11. Kuyakhulunywa lapho ukuthi banqoba ngezwi lobufakazi banqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi. Uthi ngivule ngingaze ngilonge ngiyiphambanise. Isambulo chapter 12 uverse 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Jesu Kristu inkosi. Siyabona-ke labazalwane ukuthi leli gazi okwathiwa asilibeke ey'nsikeni, ilona gazi elisenzela umsebenzi, liyasinqobela, ngisho ukusinqobela. Ukubona uma ngabe uhamba mhlawumbe edolobheni, kuqhamuke laba abadayisa izinto, baye bakubuke bese beyabona ukuthi wena ngeke uyithenge le nto abazokudayisela wena, bese beyadlula kuwe ngenxa yegazi ensikeni. Bayabona, kufana noma umuntu ethi uzokhuluma into ebhedayo, akubheke ebese yabona ukuthi kunegazi ensikeni, adlula akhulume isoseceleni kwabo. Sivikelekile leli gazi, futhi siyanqoba nangalo. Sinqoba singalwile, sinqoba izimpi esingazilwi ngegazi elilona elisivikele. Athi laphayana kumaHebheru 10 uverse 19, athi sinesibindi sokungena ngisho endaweni engcwelengcwele ngegazi likaJesu. Siba naleso sibindi sokuthi uma ngabe kuthiwa nje la kudingeka i-intervention noma kudingeka ukungenelela kukaNkulunkulu, la ungene ngesibindi, uyofakaza, uyonqoba ngegazi, uyomemezela ukuthi uJesu Kristu inkosi, uhamba ngalesi sibindi sokuthi uhlanziwe, ugeziwe egazini lewundlu. uJesu Kristu inkosi, bazalwane. Ngempela siba naso-ke isibindi sokungena nanoma ikuphi, ngoba sazi ukuthi sembethe igazi. Kunaleli culo lama-Methodist abalithandayo, angazi noma elama-Methodist, elithi ngembathe enkosi. Angazi ukuthi elaliphi ibandla kahle kahle, ukuthi ngaqala ukulibona liculwa abase-Methodist, elithi ngembathe enkosi. Angize ngali-understand-a, angize ngaliqonda malithi ngembathe enkosi, noma lisho ukuthi ngembathise umoya oyingcwele, noma lisho ukuthini, kodwa simbathisiwe ngegazi, selilekanyisiwe, simbathiswe leli gazi, lenza ukuthi siphume siyinto ehlanzekile. Bazalwane, igazi likaJesu liyasihlambulula kuzo zonke izono. Isho njalo laphayana incwadi kaJohn, 1 John chapter 1 verse 7, lithi liyasihlambulula kuzo zonke izono. So uma ngabe-ke unalo leli gazi, siyadinga ukulithatha sonke. Uma unalo leli gazi, uba nokuthi uNkulunkulu alibone ebese edlulisa isahlulelo,
angabe sakwahlulela, isahlulelo sakhe sishintshe, njengalokhu esho ukuthi umbhubhisi uyodlula kuwe, uyobona igazi ebese umbhubhisi emdlulisa, angezi kuwe ngenxa yegazi. Bazalwane, siyadinga ukuthi siye ukuhlanjululwa. Abanye bethu sebeyile emanzini bayobhabhadiswa, kodwa manje asebeyakhohlwa ukuthi usuku nosuku sifanele siye siyogeza emthonjeni waseGolgotha, siyogeza emthonjeni waseCalvary, igazi elagobhozela mina nawe, siyihlambulule njalo njalo njalo. Bese kuthi umlaleli uJehova kuletha ukusindiswa. Ukusindiswa-ke bazalwane, lo mnyango, insika yalo mnyango esikhuluma ngawo, ila kuvuleka khona indlela entsha. uNkulunkulu wethu usivulela indlela entsha yokuphila impilo engafani neyasemuva. Njengalapho sike safunda lela vesi elikhuluma ukuthi singabe saphindela ukuyokwenza izinto zasebumnyameni uma sesikhululiwe. Ithi ukuthi wabaseRoma 3:25 likhuluma ngokuthi mase size salungisisiswa, asisekho isidingo sokuthi impilo yethu ingabe saqhubekela phambili. Sesihlengiwe, sesembathisiwe, simbethe ukuhlambululwa, sihlanjululiwe. Manje sesihamba ngendlela engafani nendlela esiqhamuke ngayo. So uma ngabe-ke sekunjalo bazalwane, siqala impilo entsha, sibe nesibindi. Lamavesi ade siwafunda, sibe ngisho nesibindi sokungena ey'ndaweni, ngoba phela iy'nkalo zethu ziboshiwe ngeqiniso. Ngeke sikuphambanise ukukhuluma, futhi ngeke siyiphendulele inkulumo, futhi ngeke siyithambise. Izoma nje, izwi likaNkulunkulu lifana njengenkemba ebukhali. Iy'nkemba zonke ezibukhali ey'sika nhlangothi zombili, izwi lelo likaNkulunkulu Baba. Uma siphethe lona, ngoba ilona eliyiqiniso, siphethe lona, sizoqondisa kahle iqiniso. Uma ngabe-ke sizokwenza njalo bazalwane, indlela entsha esiyivulayo indlela yeqiniso. Ngiyamthanda-ke uNkulunkulu Baba ngoba usithande ngothando olumangalisayo. Akasenzisi izinto angasitshelanga zona, futhi akasithwesi okungaphezu kokuba singakuthwala. Futhi uma esebona ukuthi lokho athi asilinganisele khona, yasehlula indodana yakhe yasithwalela ila eduze kwethu njalo njalo, uze athi phosa kimi. Mase sibona ukuthi siyahluleka, siphosa kuye. Futhi uma ngabe sesikhathele, siyalishintsha ijoko lethu silinike yena, bese sithathe elakhe ngoba selilula. Usenqobile, wanqoba ukufa, wanqoba ithuna, wanqoba yonke into, wanqoba uSathane. Usenqobile, so elakhe ijoko selilula. Okwethu sekungaba ukulithatha nje bese siyahamba. Uma usubona ukuthi uyabhajwa, uyahluleka, uthatha igazi likaJesu, uphathe igama lakhe emlonyeni wakho, uphathe izwi eliyinkemba. Uthi lapha kuJohane 1, uthi wayekhona ulizwi, wayekuNkulunkulu enguNkulunkulu. Phatha izwi, uphathe igazi, ugcobe igazi ey'nsikeni, phatha izwi, ubophe ukhalo lwakho luqine ngeqiniso. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, cela sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyabonga izwi lakho ntambama. Ngiyacela Nkosi, ukhulume ngalo, silizwe ngendlebe yakamoya, bese siyaligcina, silejise ey'nhliziyweni. Ube suyaqondisa, Nkosi yami, la kungalunganga khona. Siyacela leli gazi elingasoze laphela amandla, lisigeze kukho konke ukungalungi, lihlambulule iy'ndlela zethu. Nkosi, kuvuleke iminyango yensindiso yokuphepha, sihambe sibophile iy'nkalo zethu ngeqiniso, siphathile nodondolo
oluyizwi lakho. Siyacela Nkosi, siyazi ukuthi uthe uma sigcina izwi amazwi akho, nathi sihlala nawe, uhlala kithi. Siyakwazi ukucela esikuthandayo bese uyasenzela. Siyakucela-ke Nkosi nalokhu ngegama elihle leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkosi yomusa inibusise. Siqhubeke bazalwane, sengathi singakhuleka kakhulu kulesi sikhathi. Sikhulekele abantwana bethu. Kuyenzeka izinto ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Kuyenzeka izinto ezinye esiphuzayo nokuyibona ukuthi zibuhlungu. Lapho iy'ngane ezinye ziyofunda ey'koleni, ezinye ziyodayisa ama-drugs, ezinye ziyoxabana nothisha ziyobashaya othisha, ezinye ziyobagwaza, ezinye ziyogwaza ezinye. I-transport ngapha iyayiqeda iy'ngane zethu. Bazalwane, sengathi besingajula emkhulekweni kulesi sikhathi. Sikhuphula amasokisi omubi, ukhuphulile amasokisi. Nathi asiwakhuphule. Ake singalali, ikakhulukazi thina esingomama. Ake singalali. Ungalali nje ungazange wamenshina abantwana. Ungaze nje kuyoshona ilanga ungakaze usho emkhulekweni wakho ukuthi Nkosi namba abantwana bethu, isizwe, isizukulwane, khuluma ngaso. iBhayibheli liyakhuluma kakhulu ngesizukulwane. Bazalwane, uma ngabe siphela lesi sizukulwane kuzokwenzeka njani? Ngiyafisa nje sengathi singake sihlale kule ndaba yokukhulekela abantwana bethu. uNkulunkulu kabe uyasizwa, akayekeli, akathuli ngoba ethule uyaphendula ngezinye iy'ndlela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithatha ithuba-ke ngibonge bazalwane. Ngiyazi abaningi bebengithwele ngomkhuleko ngiyongcwaba umzala wami, usisi wami, khule naye nje. Bathiwa siyabe sifana-ke, Nkosi yami. So uwele wami nje, kusukela sisesikoleni sasingowele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngemkhuleko yenu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Simfihle kahle iqhawe elimile kwaze kwasekupheleni. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu umenzele ukuhle, wamenzela umusa ngoba uhambile ngobuqotho endleleni. Ngiyabonga kakhulu-ke bazalwane. Inkosi yomusa inibusise. uJesu Kristu inkosi.